South Africa sabingela kuphi nakuphi khona Mduduza mkhona zenibingelayo sinibela singaphinda nasenanda angazi ngizothini Congo stop 8 stop 8 la sikhona sicele kumama ngapha nondodana wakhe engazothi umama khona usiza licelayo kunini South Africa ngomntwana wakhe ngathi umntwana khona ke sports asenzayo ke ungathi ke uwinile nangamanje bashawe uxhasa kodwa kumama uzosho ukuthi ke ikuphi abasibizele khona la ekhaya nokuthi ke ikuphi abafisa ukucela mina South Africa sawubona ma. Yebo sobani baba Mkhona. Siyaphila njani? Siyaphila baba singezwa kuwe. Siyaphila ngicela mama nje ayibambele azisho ukuthi umama ubani kephi nokuthi nisibizeleni la ekhaya. Sanibona South Africa. Igama lami nguNtomfuthi uGrace wakasitu. Nguma kaAmile sise stop 8 eNanda. UAmile ingane emodelayo okuwukuthi kunyaka ophelile yahamba ngo-August iyo modela ePretoria imele iKZN yafika yawina emveni kokubiwinile kwamele iyomela iSouth Africa eEgypt. Sithe masibuya ke ezikolweni wamkelo wajatshulelwa sase sibuya futhi sesiyocela ukuxhaseka eofisini lika Mayor. Sathi sifika kwaMayor kwathiwa sikhulume nomuntu ophethe umnyango wentsha. Sithe sikhuluma naye wathatha inamba zethu konke wathi uzosifonela. Sambe sahamba isikhathi sibona engafoni. Waphela unyaka ngathi ake ngilandelele ngoba phela fanele umntana ahambe ngoApril. Ake ngilandele akasalibamba ucingo. Uqale wathi okay uzolokusana uzosifonela. Kulungile wathatha amanamba ami futhi kabusha wathi amanamba besemlahlekele. Ngabuyela ekhanseleni kuyosho ukuthi hayibo ngicela usizo bakithi nazi insuku zisondela phela besidenjisiwe ngomfana ukuthi sizoxhasa ukuthi umfana akwazi ukuthi ahambe ayomela iSouth Africa. Uthe esuka ubhudi lo owethathe imanamba ethu wamfonela ukhansela phambi kwami azange alibambe ucingo. Oqala walibamba wathembisa sinekhansela. Wathembisa hayi ngizonifonela ngakusasa. Ngabuyela wafika futhi wathi memfonela ukhansela akasalibamba ucingo wathi nokhansela nami ngizamile umfonela angilitholi usizo ngibathe ngiyamfonela akasalibamba ucingo nje bethe uzobuya kumina. Manje sesicela Nkosi yami ukusizakala ekuthenini umntwana akwazi ukuxhaseka hamba yomela izwe lethu. Lapha ayophakamisa iflag yethu. Lapha ayophakamisa kwa iNanda yethu. iNanda idume ngobugebengu, iNanda idume ngama group okuthi adume kabi. Masibona ingane iphakama yenza okuhle eNanda ukuthi nabanye abantwana ababukeleki yona nabanye ebatrainayo nenza into beyi group mangaba ukuthi umntana ugcine ngaphumelelanga ukuhamba lelo thenjana lokuthi soba nabantwana abaphila impilo ethi ayibe positive liyashabalala. Siyacela futhi Nkosi yami sizithobe ekuthenini ongakwazi ukusixhasa asixhase. Impela sisenanda ezweni lezoni hleli siyajeqeza izwe lani thwene bafana balathiwa yini West izwe leWest nangu kumpondo omncane ke zama ukwenza ke okuhlukile ukuze ngezogcinewela naye kulowo mkhakha lo weWest uyamodela ke ijongo lincane uma besho nje mhlambe ma indleko zokuthi kumfana azofika lapha eEgypt wathi zimalini. Ngalesikhathi sinikezwa sikhathi sasibhukhile kusa early siye kwaMayor uba besibhukhe early iticket airline boku 9500 i-return. Kodwa manje sichecka kumasonto aphelile sithola ukuthi bisiko 12000 15000 kuya ngokuthi ubhukha kweliphi kweyiphi airline. Ibhanesala eEgypt. Yebo le Egypt. I-return le. Yebo i-return baba. 12000. Njengamanje kade kulinganiswa sichecka last week bekade around 12000. Okay. Yebo. So besisamile ngathi singasalandeleli ngoba kuukuthi sisalinde ukuthi siqale sizwe ukuthi kukhona yini ngone ukuxhaseka. Balalaphi lapho? Enda kuba nama pigeon fee awu 31000 lapho involve accommodation fee ne welfare yabo lo 7 days abazobe uhleli from mhla ka12 until mhla ka19 bazobe benendawo abazahamba befunda ngeAfrica befunda ngeEgypt befunda nangamasiko eAfrica ngoba lapha kuhlangene bonke abantwana baseAfrica Africa nje yonke because la pigeon thing ngeAfrican Renaissance nange diversity yethu so Amile bekemele isizwe sase KZN. Kodwa manje akazokumela iKZN uzomela iSouth Africa yonkana. South Africa yabona lento iyahlupha yabona lento leyo ama competition lawo beauty to beauty contest yini what lokho nikubiza ngakho ke sandla
ngiyakhumbula sisamodela nathi kwakusadlala kuthiwa Snacko Dance yabo tarararara yabo wahlele izingoma zoSnacko Dance. Niyayikhumbula nabadala bayazi. Sasingayinaki kakhulu indaba yokumodela njengamanje ngibe nami aware ngendaba yokumodela khona ikhisi sasiyenza laphana ohlelweni okhosini ngelanga yey'ngane ezagcina se-abuseka seyirobheka ukuthi kanti labantu abasuke benza lama competition yokumodela makuwinwa kusuke bethi ngempela iy'ndleko zizokhava ubani umuntu uma esewinile ngoba phela futhi ngicabanga ukuthi lapho kufuna ngabe-ke nabo basuke benama-funds abo ukuthi-ke umuntu usewinile but ukuya phambili uzolelwa mhlawumbe iyona i-competition. Kwenzeka kanjani mama kuthiwa namanje futhi iy'ndleko zisemaphaketheni enu? Aye ku-Egypt imali engaka kufuneka iphume ephaketheni lakho njengomzali nawe ula eNanda ungasebenzi mhlawumbe kunzima izoqhamuka imali engaka uma kuthi ugcina ungalitholi uxhaso? Nkosi yami ngaba ngicina ngingalitholi uxhaso kusho ukuthi umntwana uzoyeka ngoba ngampela egcineni kusuka ama-funds anginawo futhi uyuthi umuthi khathini ingena ngesikhathi uyuthola ukuthi nezitshela ukuthi kodwa i-prize vele ayivele ishiwe kungeyona i-prize yayinkulu ukuthi umntwana wayithole yakwenza lokho kwakuthi kumele kwenziwe njengokuthi kwakufanele kuthathwe ithombe ngamuva namavidiyo amanye kade ekhokhelwa yasebenza lapho nezinye zeyidingo bezikhona ke zakhe. Emveni kwaloko babe nento yokuthi ngoba uyomela izwe ithina omele soqonqoza eminyangweni yethu. Ayizwakali kahle iyomela izwe kodwa yona ufuna ukuyiqoqozele. Enganabo bafana bahamba ngemali yethu yentela ngithi. Raphi bahamba ngemali yethu vele siqoqa thina yentela lesikhishwayo. Onke lama code of sports asuke khona axhasiwe kulama motherboard abasuke bewaphethe. Ama-concession lawo akuyiwona asuke emele leyo code of sports. Kuloko kumodela ifola ngaphansi kwani lento yokumodela art culture noma kuthiwa ifola kephi ifola umuphi minister mhlawumbe safuneka sikufune sithole ukuthi ifola ngaphansi kwa-minister ayikwazi nokuba ne-budget yayo njengo-Miss South Africa. Xa Miss South Africa nakhona uxhasiwe noma nakhona bazabalaza kanje Miss South Africa nabangazi ngoba phela ubona esethwele lento yakhe no Miss World ukuthi awanawo nama-funds asuke khona mhlawumbe alokhethelwe yena ngoba lo muntu usuke semele izwe azekayo bo-Miss mhlawumbe universe whatever whatsoever yabo abasuke bekubiza ngakho but ukuthi uhulumeni kuphi la angena khona nala angangeni khona nanokuthi ukuze nani nizokwazi phela nabazali ukuthi cha lama-competition njengalawo abantu abasuke bezenzela nje joina with your own risk because knowing ukuthi uzoyikhokhela wena ama-funds anje kanje ukuze usingane yakho lapho nawe wazi ukuthi uzokwazi ukuthi u-afford ukukhokha ngoba uma ngabe sekanje iphupho lengane liyafa phela manje uma ukuthi le mali ayitholakala izobuya ingane manje naye isibhoco behlele kanje ayi-recruit ama-west lawo ama-west akhona igcinise izinto ey'wrong kanti ibinayo i-choice yokuthi bengakwazi ukuthi ibe nekusasa ngale yokumodela yabo le. Jongo kunjani? Ngiyaphila. Ubani igama? U-Amilo Wasito. Neminyaka mingaki? Ngizothi 13 ngo-13 April. Ufunda ba? Grade 8 Ohlange. Ohlange? Yebo. Uqale nokumodela? Ngo-2021. Okay. Manje thi uwinile uyomela i-South Africa? Yebo. Uzizwa kanjani Jongo? Ngizizwa ngikahle ngokuthi futhi ngiyomela i-flag yakithi nesibongo sakithi nendawo yethu. Yebo. Ungathini kodwa ngabakho nje nabo abafisa mhlawumbe ukuthi bamodele nabo babona mhlawumbe ukuthi bangazi bangena into ne-wrong ungathini ubagqugquzela? Ngingathi ukumodela kona kwamantombazane kuphela awabafana ngoba abafana nabo babantu nabo. Ngingathi bangangena ukumodela ngoba into lena yaqoqosa abantu bephuma emgaqweni nezidakamizweni. Okay. Yeah. No boy ngiyeza ama-challenge obhekene nawo ama-funds ukuthi i-ticket lebhanoyi ney'ndleko zonke zokuhamba lapha e-Egypt zicelele nje mfana wami kubantu base-South Africa nakubazali bonke abakhona ezweni nabaney'ngane ey'ngangawe abafisayo mhlawumbe ukuthi nabayibone engaze bephumelela ukuthi ungalicela yini uxhaso nakubona bakulekelele nasey'nkampani ezikhona-ke ey'private ezingakwazi mhlawumbe ukuthi zicontribute kule tour yakho ehambayo le trip ozobe uthatha uyaphesheya. Yebo, imali noma iyipho iyamkelile ukuthi ngoba nalo izolenza ushintsho lokuthi ngihambe. Yebo, kusho ukuthi ngicela abantu bethu ukuthi bengisukumele ngoba into lena yiphupho lami. Yebo.
Mawakhe abantu abanifunayo abafuna ucontribute banithola kephi nayo i-account noma mhlawumbe nayo inamba yocingo abanganithola kuyona? Inamba engatholakala kuyo la masithola usizo u-065 918 6346 065 918 6346. Siyacela Nkosi yami usizo, sizama ukushintsha iSouth Africa bayithi ngeyingane. Sizama ukuthi sikhulise abantu besilisa bazokwazi ukuthi bangabi nokuthatha inxaxheba ezintweni ezingalunganga, ezintweni ezinjengo rape, izintweni ezinjengoma drugs nasekuthenini bayimele. Sicela ukulekelelwa laba bantu egcineni kusuku bazoba utho emhlabeni. Siyabonga. Ngicela ukhansela ubani okuthiwa omeya wenrefekeni noma sibonga sobani? Esakhuluma naye uPrince Mthembu, esakhuluma naye e-ofisini la kameya. Yebo, e-ofisini la meya sifike sihamba nobaba uKhunju, ukhansela uKhunju. Masifika khona kwathiwa asikhulume nomphathi wentsha, kweza uPrince Mthembu oyena wathatha ama details ethu, salokhu simfonelile simlandelela, wagcina engasalibambi ke ucingo ke. Yebo. Nawe ke phela Prince Mthembu angazi whatever position oyiphethe lapha kumasipala. Uwa development phela ngithi abantu ba refer kuwena. Kunokuthi lokho manje ungalibamba ucingo yisho mangabe ukuthi ke uthi abalitholi usizo ukuze badlele phambili bangalokho benethemba ukuthi umasipala uzokwazi ukubasiza noma akazona ukubasiza ngoba njengoba laba bangaphezulu bakwazi abadlulisela kuwena ingoba bethi mhlambe yizwi ngendlebe yakho ubone ukuthi ingane ngasizakala kephi. Njengamanje uhamba mhla kaba umfana Fanele hambe mhla ka 12 April. Yebo ngomhla ka 2 April ngomanje. Yebo. Futhi phela sekusele 9 days. Siyacela ke Prince akuzami ngane kwethu bathinte noma mabefona ulibamba ucingo labo please. Usho ukuthi no abalitholi usizo umasipala akwazi ukubalekelela ba-accept lokho badlule babheke phambili balizama usina kule ndawo. Siyabonga nje. Sesiyavala. Fan ufuna ube Western model la. Hayi leli phathi sibhame. Sakho lasho thina modela ngani ngengoma modela lapha nani makushaya ihlombe. Simodela ngengoma. Awushaya step bona ngibona. Sibone phela ukuthi awusikhuthuzi nina South Africa. Baba ukuthi ngempela imodel baba nami phela ngayithungela lento lengigqokela. Ngithi nami ngomiste awushaya step boy uqaqaqa sibone. Mhlambambe bo 3. Oh na ba modela? Hawu machonga nani modela maningi amachonga ayinandi izoshintsha inandi. Awu ingaka kanti West simodela manje sicreate iWest entsha enanda. The new blood, the new West blood. Eza nezinto ezipositive ishintshe impilo. Mina ngithi phela wena kuphela modela. Hawu machonga wozani ngapha machonga wozani ngapha. Mina ngibonela lova nje. Hayi hlalani nawo hlalani fanele bambe la majongo la ungasuki. Jongo kunjani? Yaphela. Ubone le jongo. Waphelele wakanyathikazi. Unaminyaka mingaki jongo? Ngina 13 ngizothi 14 ngo-October. Ufuna ugrade bani? 8. Uyamodela jongo? Yebo ngiyamodela. Iphupho lakho kumodela? Jongo wena ubone igama? Usimpiwe washabani. Wena ufuna ushaya induku wena? Uqishe ngomeni lapha Yeah. Neminyaka mingaki jongo? Ngina 13 kushaya nge-23 zaMarch. Nawe uyimodela? Yeah. Manje ngathini ngo brother wena ngibrother to eEgypt? Singamjabulela kakhulu ngoba sesihlale naye iminyaka eminingi. Yes. Yeah. Okay. Indawo yangakini ngingafisa ukuyibona ishintsha kanjani? Ngoba le nanda neyazi ukuthi nalethwa iphephile. Singathanda ukubakhuthaza nje abafana ukuthi bengabhemi insango zonke lezo zinto abazenzayo. Yes. Uthi ishintshe inanda. Yeah. Good words coming from the young blood of Inanda. Hoping ukuthi ke Nanda soyibona coming years ishintsha ngempela ifine nazinye indawo kube quiet and peaceful and ibe nabantu abanothando nabazokubambana babe nempilo eyaphambili.
kuphume leli gazi elibi leli labantu abambedubula abantu bengenela abantu benqamule iy'ntambo zabantu zogesi. Banqamula ney'ntambo zogesi la khona konke into ey'bhedayo nje iy'dakamizwa nabo abantu abasha. Yabona sengibona amajongo amodelayo sengizofona nobona amajongo ashaya ingoma khona la. Yabo nje kube khona ama-activities asithembe ukuthi nabaholi bakhona-ke eNanda nabaholi bentsha izinto ey'njengalezi bangakwazi ukuthi bayigqugquzele bawakhe lama-competition abe khona nokuthi kumodela kuphela bawamikse namanye ukwazi ukuthi ingane ziparticipate zikwazi ukuthi zikhiphe umqondo obhedayo ezobona wenzeka emakhaya mhlawumbe noma ngasey'ndaweni because uma ngabe ehlele emgwaqeni kanje zizogcina vele zenza izinto ey'wrong. Ilokho nje jonga sikufisela inhlanhla futhi. Yebo ngiyabonga. No, South Africa ilokho nje besikuzele ngapha-ke manje namhlanje esithembayo ukuthi nikuzwileke ngane zakwethu isicelo sivela kuNdodana noma wakhe. Siyacela South Africa nilekelele iphupho lengane likwazi ukufezeka. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.